Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wena wedwa, akekho njengawe Baba. Nakulesi sikhathi siyathoba Nkulunkulu ongcwele ebukhoneni bakho Nkulunkulu namandla. Siyabonga Nkulunkulu ongcwele ukuthi ungubaba othembekile namhlanje ebusuku. Siyabonga ukuthi akulona ize ukuza ebukhoneni bakho. Siyabonga ukwazi ukuthi Nkulunkulu ongcwele izithembiso zakho zinguyebo futhi zingo-amen. Siyabonga Nkulunkulu ongcwele ukuthi izulu nomhlaba kuzondlula kodwa izwi lakho aliyudlula Baba. Siyabonga Nkulunkulu ongcwele ukuthi umile njalo elithi izwi lakho wena izolo wena namhlanje nguwena phakade. You are from eternity to eternity. UNkulunkulu ongajiki, UNkulunkulu omuhle njalo, uNkulunkulu ophilayo. Sikunikeza udumo namhlanje, siyalidumisa igama lakho. Akekho njengawe Nkulunkulu ongcwele. Siyabonga Baba ukuthi usimemele etafuleni lakho namhlanje. Impela Nkulunkulu ongcwele kungumusa wakho. Be glorified and be magnified, God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ibandla lithi amen. Hallelujah. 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 Basekhona bazalwane. Hallelujah! Hallelujah! There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. Hallelujah! Amen. Ashaya izandla kakhulu ushayela uNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Angithathe leli thuba leli acknowledge the presence of God. Hallelujah. God the Father, God the Son and God the Spirit. Hallelujah. Ngiyathanda ukubingelela umthwalo wombono, the vision barrier, umama ubaba nomama egameni likaJesu, umfundisi uShonga. Hallelujah. Simshayile izandla umongameli we-Come Forth. Hallelujah. Siyabingelela egameni likaJesu, ngibingelele neteam yonke yakhe, the leadership of this movement egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele abazalwane bonke, onyawonhle bonke, i-Fivefold Ministry. Hallelujah. Ibandla likaNkulunkulu lonke uyishayile izandla ukuthi nawe ukhona. Hallelujah. Angivami ukuba mude kakhulu kodwa ke ngiyafisa sibambe amavesi nje amabili. 2 Samuel chapter 9 verse 1 and verse 3. 2 Samuel chapter 9 verse 1 and verse number 3. Hallelujah. Ukube nje bengikwazi ukuhlabelela kunomhlabeleli osenhlizweni yami othi simenyiwe, kodwa sohlabelela ngenxa yesikhathi asisenaso. Ake sifunde uverse 1 sifunde uverse number 3 ngesizulu egameni likaJesu. Amen. Verse 1. Yes. uDavide wathi, usekhona yini osele endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Verse 3. Inkosi yayisithi, akasekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? Verse 4. Usiba wathi enkosini, uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo. Asimphinde uverse 3. Inkosi yayisithi, akusekho endlini kaSawule neyodwa indodana engingamenzela. Qala phansi.
inkosi yayisithi, akasekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na. Usiba wathi enkosini, uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo. Hallelujah. Ngiyabingelela ibandla lasenquthe engihamba nalo egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela uMama Zwane. Hallelujah. Mshayele izandla bazalwane. Ake ngingachithi isikhathi kodwa ngifuna ukukhuluma ngento ethi simenyiwe. Hallelujah. Simenyiwe. Uma ufunda iBhayibheli, iOld Testament, ama-scholars athi hlukene igaba ezu-5. Athi kukhona iTorah. Uma uyifunda iTorah kuthiwa ibhalwe uMoses. uMoses kadesha umfundisi ukuthi enye yezinto aziwa ngayo, waziwa ngento ethi wake wabulala. uNkulunkulu wayeseyambiza. Bese uza kule ncwadi esifundayo ama-scriptures ezilandelayo ezu-5 lithi iBhayibheli zikhuluma ngehistory. Nakhona futhi kuzo lezo incwadi lezo uma uyifunda zikhuluma kakhulu ngendoda ethile okuthiwa uDavide, okuyena futhi obhale ingxenye enkulu yamahubo. Nayo le ndoda yaziwa ngezigameko ezithile. Ike yavela umkazi ilala nonkosikazi womuntu. Emva kwalokho yasiyambulala indoda yalo nkosikazi. Yamnikeza incwadi yathi akahamba ayofakwa la ishisa ngakhona impi. Uhambe futhi uyofunda ngoPawuli, okuyena obhale futhi incwadi eziningi. Incwadi zakhe zibizwa ngama-epistles. Lithi iBhayibheli naye uNkulunkulu engakambizi wabulala amakholwa amaningi. Hallelujah. Uma ebulala amakholwa amaningi, uNkulunkulu wayeseyambiza. Kodwa kwangashintsha ukuthi he is a murderer. Khona la ngifuna ukuya khona. Uma ufunda incwadi kaLuke chapter 14 verse 21. Lithi iBhayibheli, ngiyacela ukwehlela phansi. Lithi iBhayibheli mawufunda Luke chapter 14 verse 21, inkosi yenza idile elikhulu. Yayisikhipha isimemo. Uma ikhipha isimemo yamema abantu abathile. Labo bantu mabefika, masifika isimemo abangashonorisha. Lithi iBhayibheli mayisithi inkosi sekulungile wozani phela balandula. Wathi omunye ngiyashadelwa, ngisanda ukushada, ngikwazi ukuphumelela. Wathi omunye ngisanda ukuthenga inkabi ngisayoyifaka ensimini, angikwazi ukuphumelela. Babika izaba, akekho waphumelela. uJesu uma enza le parable lena uthi wayisephinda futhi inkosi le ikhipha isimemo sesibili. Uma ikhipha isimemo sesibili yayisithi hambani niye empambanweni zomgwaqo. Uma nifike empambanweni zomgwaqo nibize the crippled, nibize the poor, nibize the blind, nibize abangaboni, nimbize the lame. Manje into engihluphayo kuleli verse imfundisa umhlungu ukuthi kungani uJesu kulesimemo sesibili abe specific ukuthi ufuna abantu abanjani. Ngoba usikhiphile sokuqala kodwa akangasho ufuna abantu abanjani, kodwa sesibili
uma sesikhipha uthi angifuni noma ubani kodwa ngifuna uhlobo oluthile labantu angifuni wonke umuntu kodwa ngifuna abaphuwa ngifuna abangabone emehlweni ngifuna abawunyonga ngifuna abazalwane uma enza le parable lena into ichazayo ichaza ukuthi isimemo sesibili silanda abantu abangakwazi ukuyimela ngokwabo kodwa badepende kwabanye abantu phela umuntu oblind akakwazi ukuzenzela izinto umuntu olame akakwazi ukuzenzela izinto ngathi angancika kubantu abazomthatha bembeke somewhere bayifuna ukuya ku-point B fanele bamthathe bamuse khona akakwazi ukuzenzela ngamanye amagama i-invitation yesibili yayiqondene nabantu abangakwazi ukuzenzela izinto yayizolanda abantu abangakwazi ukuzenzela ngokwabo abangenazo izikhwepha zokuzenzela izinto ngokwabo kodwa bazoncika kwi-grace bathi angikwazi ukuzenzela kodwa I rely in the grace of God. Yayizolanda abantu abangeke bakwazi ukuzenzela izinto yayizolanda abantu abanama-condition athile ngoba mase sikhuluma iqiniso mongameli kahle kahle sinama-condition khona la sisuka khona khona la sivela khona sinezimo esinazo uNkulunkulu kodwa wasilanda nalezo zimo wasilandela emseni wakhe uNkulunkulu wasilanda ey'meni ey'thile wasiletha kwi-grace. Manje la sifunda khona ku-2 Samuel lithi iBhayibheli uthi uJonathan uthi uDavide akekho yini owendlu kaSawuli ngimenzele umusa nje ngenxa kaJonathan ngithanda lo phendulayo uthi ukhona kodwa uchaza icondition yakhe ukuthi noma ekhona kodwa une-condition noma ekhona kodwa uwunyonga amanye amagama noma ekhona kodwa akuyena umuntu esingathi uyakhwalifaya akuyena umuntu esingamthatha simlethe etafuleni lenkosi akuyena umuntu esingamthatha simlethe azodla isidlo nenkosi ngenxa ye-condition yakhe kodwa uthi bazalwane uthi uDavide akalandwe lona unyonga lilethwa etafuleni ngoba itafula likhomba igrace leli tafula leli akulona itafula likanoma ubani kodwa itafula lenkosi elikhomba umusa wenkosi ubuke wafika etafuleni ubunyonga bakho buyamphoswa boke wafika etafuleni ubuthakathaka bakho buyamphoswa boke wafika etafuleni ukuhluleka kwakho kuyamphoswa ngoba kekho osetafuleni lenkosi afane uJesu usilande ey'meni zethu wasibhoza ngomusa usibizele etafuleni lakhe lomusa wayeseyasibhoza khona mawuthi uyalalela uyalizwa iphimbo ukuthi kona kwakuyisigebengu lokho mawuthi uyakubheka uyabona ukuthi kahle kahle lo wayisigebengu wasekuzalweni kwakhe kahle kahle mawumbheka uyabona imhuzuko ukuthi usedlule ey'ntweni ey'ningi kodwa igrace yamlanda yamletha etafuleni lenkosi ngoba asizanga ngoba sikhwalifaya silandwe kude salethwa etafuleni lenkosi sazobekwa ukuthi asidle nenkosi ethi umbhalo wamaHebheru wozani esihlalweni sobukhosi come with boldness to receive grace asizanga ngamandla ethu asizanga nge-ability yethu kodwa size ngenxa yomusa simenywe ngomusa esilandiwe silandwe nama-condition ethu silandwe nobuthakathaka bethu kwathi angimemezele namhlanje sithembile ukuthi kunabantu abalandiwe
kunabantu ntshangase abangazi ukuthi bazosindiswa kanjani, kunabantu abangazi ukuthi bazongena kanjani in the kingdom. Kodwa akhathaleki isimo sakho, umusa umboza zonke izimo, akhathaleki ubuthakathaka bakho, kodwa the grace of God iyamboza. Mase sihlele etafuleni imfundiso uShezi, akube kusabonakala ukuthi uyinyonga lona inyawo zakhe ezilungile, ngoba masihleli lapha indwangu etafula ivela imboza. Ngamanye amagama igrace ilanda abantu abaku-level 1, yalanda abantu abaku-level 5, yabadlalisa etafuleni lomusa, kwavele kwafana kwalingana. Asinabo abangcono kunabanye, asinabo aba-perfect kunabanye, asinabo abaholi kunabanye, kodwa umusa wenze salingana. Bazalwane, lento ye-condition isho ukuthi abantu who are disadvantageous, isho ukuthi abantu igroup ekade ingakwazi ukusizakala, kodwa the grace of God yalanda abantu aba-disadvantageous, yababeka etafuleni, yenza bafaneleka, yenza balingana nabantu abanganenkinga. Masesetafuleni akubonakali ukuthi kahle kahle uJakobe, akubonakali masesetafuleni ukuthi kahle kahle nguMoses, akubonakali masesetafuleni ukuthi kahle kahle ngunyonga, kodwa itafula lenza ukuthi silingane, indwangu yenza ukuthi sibhoswe, yenza ukuthi ubuthakathaka bethu bufihlwe. Lento yomusa lena isho ukuthi unmerited favor, isho ukuthi you do not deserve, awufanelekile. Yingakho ekhala uMefiboshethi uthi kungathathwa inje fana nami iyodla etafuleni lenkosi, wazi isimo sakhe. Kodwa makabonga uNkulunkulu womusa, makabonga uNkulunkulu womusa, ebuthakathakeni bethu silandile. Makabonga uNkulunkulu womusa owadela isihlalo sobukhosi, wenze emhlabeni ukuzosifela, ukuze izono zethu ingabe isabalelwa kithi, kodwa zibalelwe kuye. Makabonga uJesu owasenzela umusa, sathi sizahluleke sabizwa ngabanqobi. Bazalwane, ngiyayithanda lento ethi open doors, ngoba iminyango evulwayo kulesikhathi esiphila kuso ivulwa ngo-connection. Kuneminyango engeke ivulwe ngenxa yokuthi awazani nobani, kodwa izovuleka ngenxa yokuthi wazana nobani. Noma qashwa kulesikhathi esiphila kuso akusayi ngama-qualification kakhulu, kodwa sekuye ngokuthi wazibani ongaphakathi. Isystem esebenzayo ifuna ukuthi kube khona umuntu owomaziyo. Kodwa mawubonga umusa kaNkulunkulu othe singazani namuntu, othe si-disadvantageous, othe singanayo access eminyango ethile, kodwa umusa kaNkulunkulu wavula iminyango evaliwe. Umusa kaNkulunkulu wavula iminyango ekade kuthiwa ngeke ivuleke. Umusa kaNkulunkulu wavula iminyango ekade isivulelwe abanye, wafike wasubstitute. Kunabantu abafe hayi ngoba bekumele bafe yini, kodwa kade beme kuma-position ethu. uNkulunkulu walanda thina, wafa abantu, wafaka thina. Singabantu bomusa, singabantu bomusa, asikwazi nokuyishaya isifuba. Noma sithi siyaphosta, kodwa kuye kuvuka ukuthi kahle kahle ngangiqhuka, kahle kahle ngangakwazi ukuhamba, kahle kahle ngangunyonga. Kuyavuka ukuthi bazalwane, uthi uPostoli Pawuli ngathandaza kathathu njengosiko lamaJuda, ithi uNkulunkulu susive enyameni yakho. Uthi uNkulunkulu uma ekhuluma naye uthi hamba neva,
uthi uNkulunkulu, my grace is sufficient for you. Uthi in your weakness my strength is made perfect. Amandla amasebenza kakhulu enkathi ubuthakathaka, amandla amasebenza kakhulu ngenkathi ungakwazi ukusenzela, amandla amasebenza kakhulu ngenkathi ungazi uzohlanganisa ini, kodwa uNkulunkulu angenelele. Singabantu bomusa asikwazi ukuyibona, kodwa igrace isilande kude, igrace isilande kude. Bangathiwa siyabale, ingakho uSathane condemn abantu kangaka, because waze ama condition abo. Abanye noma sebesetafuleni lomusa, uSathane ngathi angabakhumbuza ukukhumbula wena ukuthi unyonga. Ithe umoya kaSathane, umoya we-condemnation. Uma sesikwi-grace we are all equal. Uma sesikwi-grace siyalungisiswa ngokukhona. Akekho yini, akekho yini. uNkulunkulu kwi-mission ufuna abantu abangadeserve, ufuna abantu abanganakuyibonga, ufuna abantu azobenzela umusa ngenxa ye-covenant ayenza yena. Asenzelwe ngoba sideserve, kodwa uNkulunkulu wenzela izwi lakhe. Wakukhuluma kwincwadi kaHezekiya wathi, tshela abantwana baka-Israyeli ukuthi lokho engikwenzayo angikwenzeli bona, kodwa ngikwenzela igama lami. Ngamanye amagama uNkulunkulu uhlonipha i-covenant ayenza yena, eyenza no-Abraham, ukuthi thina siyoba yisizwe esikhethiwe, ukuthi thina we shall be blessed going in, we shall be blessed going out. Si uNkulunkulu akenzeli thina, wenzela isithembiso. Uthembeka kwi-covenant ayenza. Sengiyavala. Sengiyavala. Ufuna ukuvala ngokuthi ubuthakathaka bethu abufani, nalapho silandwe khona akufani. Khona mfundisi uSheza abalande ekuhletshweni, khona abalandwe emantombazaneni, abanye balande enkanjeni kaFaro, abanye balandwe kuphi kade bebeganga, abanye kade bethengisa ngemzimba. Kodwa uNkulunkulu ufuna abantu azobamboza, ufuna abantu azobabizela etafuleni lakhe abenzele umusa. Isimeme esiphumile sithi hamba olanda bonke abantu, hambani empambanweni, ngoba igroup yokuqala emenyiwe igroup ekade inemali, igroup ekade ime kahle, igroup ekade ikwazi ukwenza konke well connected. Ingakho mase kufanele ba-attende ibanquet bangakwazi ngenxa ukuthi babhizi. Kodwa ngathi ngalandwa abantu abadesperate, abantu asebedelwe nasemakhaya, ngathi ngalandwa abantu asebedelwe nasesontweni. Kwathiwa kade asindiswa lo, kodwa there is no change. Ngathi ngalandwa abantu okwaziwayo ukuthi izinto kade bephinda into eyodwa, kodwa kuthi angimemezele ukuthi iComfort ifikile njeko izolanda abantu abazofakwe kwi-grace, izolanda abantu abazohlaliswa etafuleni, izolanda abantu abazalwane, izolanda abantu, izolanda abantu ababuthakathaka. Iminyango ivuliwe, akuvulelwe abantu abanamandla, kuvulelwe abantu ababuthaka. Akuvulelwe abantu abakholwa kangcono, kodwa kuvulelwe abantu asebehlulwe i-rehab, kuvulelwe abantu
abasebedeliwe umnyango wemusa uvuliwe. Wozana etafuleni, wozana etafuleni. Nawe umenyiwe, nawe umenyiwe. Over to you, Mongameli.